uma ngaze abaningi unesi ezinkundleni zokuxhumana ngesikhathi ekhombisa ukungazwani nesiguli-ke izingane zakwethu-ke endaweni yaKwaZulu Natal, iy'ngane zakwethu-ke lokhu-ke kushiye abaningi ezinkundleni zokuxhumana bezibuza ngalolu daba ukuthi-ke kahle kahle ngempela bekubangwani kulesi sigameko, ngoba-ke ubonakala unesi impela ngempela bengahoshisani ngamazwi. Abanye bathi-ke nazo-ke iziguli ziyadelela, uyadelela umuntu ogulayo, ngane zakwethu. Mina-ke nawe bengathanda sihlangane laphayana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba unesi bekhombisana ngokudonsisana ngamazwi nesiguli. Ngane zakwethu, kungabe unesi ube-wrong-i, bekufanele amyeke lo muntu ahloniphe umsebenzi wakhe? Ngoba-ke manje ngane zakwethu-ke hhayi ipharishi liphelile-ke manje-ke noma-ke hlampe-ke umthetho uzongenelela ukuthi-ke lo wesifazane hlampe naye ubesekhathele sekungaphezu kwamandla akhe obekushiwo isiguli. So khumbula ukuthi-ke nazo-ke iziguli-ke zinemindeni yazo-ke ukuthi-ke usuke uhambise umuntu wakini laphaya ngethemba lokuthi uyolulama. Mase ubona ividiyo efana nalena, nawe uba nomunye umuzwa wokuphatheka kabi ukuthi-ke kanti kahle kahle loya muntu akahleli kahle ezandleni zodokotela laphayana, kanti kwenzakalani? Wena umlinde ukuthi aphile ngala, kanti ngalena kuyaliwa. Ngane zakwethu, mina nawe bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Omunye uzothi-ke unesi wafundiswa ngesiguli ukuthi-ke isiguli hlampe singasho noma yini kuwena, singakuthifela ngisho nangamathe, singakubhonya. Wena okwakho ukubiza i-security lizokhuluma nesiguli ukuthi-ke isiguli asizithobe sinike unesi indawo yazo. Ezinye-ke zey'ndawo-ke ngane zakwethu-ke uthola ukuthi-ke hlampe kwayena uhulumeni uqobo lakhe kunezinto azishodisayo ukuthi-ke asazi noma kulesi sibhedlela onogada bakhona yini, kodwa-ke ngokujwayelekile-ke ama-security-ke ayaba khona. Usually kuvamise ukuthi-ke ayihlalele nje emaphaseji, awangeni emahhodini, ngoba kwesinye isikhathi kuke kusho bona abantu ukuthi sicela ukuthi kube nomehluko phakathi kwe-security nonesi, ngoba amanye ama-security kwezinye iy'ndawo yiwo othi uyafika uzofuna usizo uzwe lithi i-security awekho amaphilisi, akukho ukuthi ngane zakwethu-ke ngenxa yokuthi-ke ama-security asuke azi sekushiwo ukuthi akukho. Uma wena ufika emva kwaloko seliyakutshela ukuthi just ukuthi liku-update ukuthi ngisho ngaya ngaphakathi uyojoyina ulayini, kodwa imijovo ayikho ukuthi akukho. So abanye abantu-ke bese bethi-ke ama-security azenza onesi. So lana-ke isegumbini-ke akufanele ukuthi-ke ama-security abe kuleyo ndawo-ke ngane zakwethu-ke, ngoba indawo yesiguli nonesi. Kodwa-ke uma kuqala emaphaseji, emasangweni, sicathi i-security-ke isuke ikhona. So i-security kude kakhulu nonesi nesiguli. Mina-ke nawe bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button, siphinde sihlangane nokwividiyo elandelayo. Bengihlelela, bengihleka, bengikhuluma kathi izinto ezenzelana Sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.